Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Impi kaShwi noMtekhala isiqaphakela nakumasama abebeqoke kuona njengeqembu nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video mangoqala isijoinele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube ahlukane phakathi amalungu eqembu lika Maskandi Shwi noMtekhala ngokuhambela imikomelo yezindonda ama South African Music Awards phecelezi amasama njengoba liqokwe emkhakheni embele kuona iqembu liqokwe ngealbum esihloko sithi wangikhulisa umama kwiJuwo or Group of the Year na kwi-Best Maskandi album ngokwezinhlelo zamasama wonke amaciko asuke eqokwe emkomeleni ayamenyo kuba abekhona emcimbini kuthi obe imanager yaleli qembu Bongani Manyathi uthe uShwi noMtekhala ngeke balubhade kumasama uthe akekho ozoya kumasama lokhu ngisho ngoba sekuneminyaka emibili iqembu lingaye emkomeleni yezindondo ngeke liqale manje ukuhambela lolu hlobo lemicimbi selihlukene njengoba iqembu lihlakazeke konke sekusezandleni ze-Universal Music ukuthi ilande indondo uma kungukuthi liyawina sekuyiyona i-Universal Music ezolidlulisela eqenjini uma iyilandile leyo ndondo futhi ngicabanga ukuthi abamasama baxhumana ne-Universal Music njengoba akuvumelekile ukuthi uxhumane neqembu kusaqhubeka umncintiswano uShiya akathandanga ukuphawula ngoqoka kwakhe kanti uMtekhala uthe yena uzoya kumasama uMtekhala uthe yena uzoya kumasama uthe mina ngizoya kumasama khona ngizobe ngisho ukuthi kunegama lami elivela kule mkomela anginalwazi ke ngomfowethu uShiya ukuthi yena uzoya noma cha kodwa ke asixoxe vele uma ukuthi uyaya sesiyoficana khona njengoba anginazi inhlelo zokuthi sihambe naye bafethu ngizofisa mina ukwazi ukuphala kweni ngalolu daba khona lapha kwi-comment section mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.